Ngelela abalandeli be-channel sisichazweni amaphupho igama lami uhlengiwe isibongo ngohambo thoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngiphinde futhi ngichaze ngelinye ikhandlela eli-orange ukuthi lisuke lisho ukuthini kumuntu. Orange ke bakwethu umlilo loyo, umbala ohlanganiswa lelo khandlela mawuliphakamisa liyikhandlela elilethwa ulaka phezu kwesimo somuntu othize. Yabona? Yini ndaba kushiwo njalo ke? Lakhiwa yini futhi ikhandlela elinjani eli-orange? Lakhiwa umbala obovu kanye nombala oyellow. Shuthi umbala o-red nombala oyellow. Ukuze kuphume ikhandlela eli-orange. Licishe lisebenze njengekhandlela elibovu kodwa-ke kancane. Lihlanganisa ikhandlela elibovu. Ikhandlela elibovu ikhandlela eliphindisela isimo somuntu enza ngaso kuwena. Mangabe uwenza ukuganga ukuthakatha kuzophindela kuyena. Uma ekuthanda enganankinga, cha ngeke abe nenkinga nawe. Liphindisela into ikhandlela elibovu. Eliyellow limele wena edlozini lakho lilalela izinto zakho ezicelayo ukuthi mazenzeke. Abantu bakini abangasekho abalelo thulini lomhlaba nabasezulwini lomndeni. Eliyellow. Elibovu liyaphindisela. Eliyellow limele wena ukuthi okufisayo ukuthi makwenzeke empilweni yakho ngesimo sakho sokuhlushwa abantu noma sokufisa izinto ezithize ziphumelele mazenzeke. Mawahlanganisa womabili lisho u-orange. Sho ukuthi idlozi malusebenzisa uyellow okhanyayo. Umlilo loyo futhi ekhanyisa isibani. Ulaka u-red kuzokhipha umlilo oza kubani kulo muntu osuke eganga ngawe. Uma uphakamisele lo khandlela elinjalo, lo muntu osuke enza isimo esithize kuwe, mawuliphakamisa kubuyela into ezoba umlilo phezu kwakhe, ezofike ishise izinto ezithize, yona izinto ezithize. Kodwa mawulimisa futhi ekhaya lakho, umisele ukuthi izinto ezonakalayo abazonayo kubuyele kubona, makwenzeke kubona. Labo bantu abanjalo mabemisele lo khandlela, belimise ngendlela ethize mina engase ngichazele mayelana nokuqondana kwalo, mayelana nendlela elenziwa ngayo lona. Leyo nto mawuyenzile ibuyisela ulaka olungakazi ulibone kungenzeka noma yini emzini yalabo bantu. Ukubuyela kwezinto zabo zibuyela seyiphindiwe ngoba lihlanganisa umbala obovu kanye nombala oyihlosi. Idlozi lakho maliphindisela ulaka oluyinkinga kulabo abantu abasuke beganga ngawo. Uma bengakwenza idlozi lakho maligade, nabo bagadeke ngokunamandla ngengilosi enamandla uma benza kahle kuwena. Uma benza kambi kuwena kuzobuyela ulaka olunamandla. Lisho njalo ikhandlela eli-orange. Uma benza kahle kuwe, angithi phela sishilo sathi u-red uhlanganisa u-reddish, uhlanganise nani bakwethu, uhlanganise no-purple. Uthe u-reddish usho ulaka olithize lisuke lenziwa abantu nokubuyeliselwa kwento ethize kumuntu. U-purple usho ukuxolelwa noma uxolo oluphakathi kwabantu abasuke belwenza kuwe, mabengenankinga noma benenkinga nawe. Ingakho u-orange uhlanganisa u-red, uhlanganisa u-yellow. Sithe masikhipha u-orange, masenza u-orange kuhlangana u-reddish kuhlangana no-yellow, mase kuphuma umbala onjani obovu bakwethu. Ngaleyo ndlela uma lo mbala o-red uhlangana nombala o-yellow, ulaka lolo olungaba inkinga kumuntu uma engase enza okubi. Mayekhombisa ukuzwana nawe, cha, liletha ukumkhava, liletha ukumgada naye ngendlela ethize, kakhulukazi uma kusemndenini. Uma ngasibona abantu bemndeni beganga ngawe, liletha isimo solaka oluyinkinga, kubheduka izinto zonakale, ushise nje, libe nokushisa, liyayicekela phansi izinto zabo. Mawulimisele izitha, mawulimise ngokuthi ulimisile nje kodwa abakwenzi lutho, cha, kuba kuhle nakubo izinto zabo zikhanye zibe phezulu, zenzeke ngokunamandla. Luwumlilo oshisayo kakhulu lelo khandlela. Alibuyiseli enyameni kuphela njengelibovu. Elibovu libuyisela enyameni umuntu. Eliyellow lona ngisho izinto zasekhaya. Sorry, eli-orange uma ulimisile, hhayi eliyellow ngiyaxolisa. Eli-orange lona ngisho izinto zabo zibhidlike.
kanti elibovu liphindisele enyameni yomuntu, eli-orange liphindisele enyameni lize liphinde lidilize izinto zonke abanazo abazakhayo zibhidlike ziye phansi. Kodwa ngeke ngisho indlela engakutshela ngayo ukuthi ulenza kanjani, ngoba angifuni abantu benze into bezwe into ngixoxa la mase befuna ukuyisebenzisa ngendlela yabo engalunganga bakwethu. Siphinde siye ekhandleleni elimnyama. Ikhandlela elimnyama lihlanganisa umbala oblue, lahlanganisa umbala obovu, lahlanganisa umbala ogreen. Ikhandlela elimnyama-ke lelo akusiyona yodwa leyo mbala kuphela, hlanganise umbala oblue obovu laphinde lahlanganisa umbala ogreen. Uma kunjalo-ke uyaphuma umbala omnyama. Umbala ogreen umbala okuphiwa, umbala obovu wokulwisana nezitha kuphindele emuva, umbala oblue owezingilosi zezithunywa zokuthandaza. Lalela kuchazela. Ublue usebenzisa umthandazo kakhulu lapha nokukhuluma ney'ngilosi zakho, nokuphakamiswa kwezithunywa zakho ukuthi lento yenza la mayizwakale engilosini zakho naNkulunkulu. Obovu buyisela ulaka ozokugulisa umuntu othize, into yakho ibuyele emzimbeni. Ogreen ibuyele emzimbeni, ibuyele ngisho nasey'ntweni asuke ezenza ngisho ngabuyele emzimbeni wey'ngane, ngabuyele emzimbeni, kodwa suke kubuyela ukuganga okuthize kubantu bathize ubovu loyo. Ugreen ila uphiwa khona, ucela isimo sokuphiwa. Sho ukuthi lithini ikhandla kahle enjani eli-black uma lihlanganiswa ilimbala? Lithi abakuphiwe ugreen makungenzeki izithunywa lezo, batshela izithunywa ukuthi abangase bekuphiwe nabangase kuqhamuke ezithunyweni zabo okufanele kwenzeke phezu kwempilo yabo makungenzeki, makube mnyama. Kumiswa lezi zingilosi zonke zihlanganiswe ziphenduke zibe umbala omnyama phezu kwesimo somuntu othize, ukuthi konke lokho abanakho ugreen abakuphiwayo kuphakanyiswa izithunywa zabo, kuphakanyiswa nolaka kubona ukuthi yonke lento mayibe nolaka, ngisho iy'thunywa ziguquke zingabasebenzeli. Kuphinde kuzoba abakuphiwayo mabangakutholi kube nolaka, izinto abazenzayo zibashaye ziphindele into abakwenza bakusha kube mnyama kungalungi lutho. Ikhandlela elimnyama lihlanganiswa ile mbala, ingakho ikhandlela elimnyama lisetshenziselwa isikhathi esiningi ukulwa izimpi ezithize zokugangwa noma zokuganga abanye abantu noma zokudiliza ukuvalela abanye abantu zonke izinto. Kuye ngokuthi umuntu ulisebenzise kanjani-ke. Ungalisebenzisa ikhandlela elimnyama ukuthi uyayenza lento ingenzeki, kusuke sekudingakala ulwazi oluthize ozokwazi ukulisebenzisa. Ungalisebenzisa ikhandlela elibovu uthi wenza lento ingenzeki, suke sekudingakala ulwazi oluthize ukuthi lento uyenze. Amakhandlela abantu abakwazi ukuwasebenzisa kahle, nakhona kudingakala ulwazi oluthize ukumisa amakhandlela abakwethu. Engizosanda ukugcizelela futhi, ikhandlela awulimisi ungatshelwanga. Awulithengi ikhandlela ethize ungatshelwanga, mhlampe umuntu owumthandazi noma ungabonanga umbala othize. Uma ubone umbala othize emaphusheni akho, ngisho noma ngabe kuthiwa akusiwona-ke ikhandlela, umbala othize ungawusebenzisa ukuphakamisa nangekhandlela ukuthi ukhulume ngekhandlela injalo ngoba wena ukakhombisa umbala othize, okusho ukuthi izithunywa zalapho zingawamukela lelo khandlela. Ngisho ngabe kuthiwa awutshelwanga muntu, ngisho ngabe kuthiwa awutshelwanga edlozini, uma unembala othize wayiphupha ungalisebenzisa lelo khandlela ngoba kuyahambisana, ngeke kuze kuphikisane. Kodwa futhi uma ungazubonela ukuthi awulisebenzisa ikhandlela kungashiwongo, kuba nguwe nje oyenza ngendlela yakho ocela ngayo baze bakutshengise. Kwesinye isikhathi utshelwa umuntu omthandazi abakini abakulethela ukuthi sebenzisa liphi, noma umbala ophuphile ezingubeni zezithunywa nezingubeni zedlozi bakutshengisa imbala, ungaliphakamisa-ke kanjalo. Uma ungaze ubone konke lokho, cha, ungalenzi ngoba yenzeka ukuthi ukulenza kwakho kuzokwenza ukuthi likonele ngoba kuvaliwe izinto zakho, kuvalelekile ezintweni eziningi. Namhlanje bakwethu ngicela ukuthi ngime lapha, nisaleni kahle, ngizobuye ngiphinde ngibuye futhi nezinye zezincazelo zamakhandlela eli-sky blue,
ngikuchazele ukuthi lithini lelo khandlela ngoba likhandlela elinzima kakhulu yabona. Kodwa-ke kulungile, ngisale kahle.